Sanibonani, igama lami ngutholakele kwaNgobese. Sanibonani, igama lami nguthandululo kwaPhumula. Ngithambingelele egameni lezingane zoma elami igama ngubusana owakhuzwayo kodwa kabaningi bangijwayele ngokuthi bangibiza ngintshebe ngoba bebona nginintshebe. Igama lami ngubusana. Ngithi ke emphakathi wakwethu iSouth Africa yonke anginazisa ukuthi sinethulela i-album yezingane zoma entsha esikhipha kulonyaka. Sesinoshintsho ke olukhona njengoba denazi ukuthi siphuma sikhipha ngoDisemba or ngoNovember kupheleni kwakhe. Senizoyithola ngo-October sonke isikhathi sithathishintshe esikhathini ebikade nijwayele ukuyithola ngaso. Nizoyithola manje ngo-October sonke isikhathi. I-CD lethu linengoma eziwu-14. Ushuni wethu lona enijwayele wengane zoma. Isihloko sethu kulonyaka sithi bavinjwe ithayithi. Cabanga ke emlaleli ukuthi ke mase bevinjwe ithayithi sekuseduze kangakanani ukuthi befike la befuna khona. Siyacela ukuthi asilekeleleke kulesi simo esibhekene naso sokudlwengulwa kwabantu besifazane. Sicela nanokuthi engathi naseyitola amathayithi angephele ngoba iyona esizile kulesi simo umama kade ebhekene naso. Selekeleleni kakhulu bantu besilisa. Inini esithembele kini. Kule CD sisebenze noKhuzani ku track 6 ingoma yegospel. Siyethemba abathandi begospel bazoyijabulela kakhulu. Sibonge kubo bonke sisebenzisane nabo abensimbi kanye nabase-ofisini uShobeni Khuzwayo noNgcobo noZuma nobamtshele. Siyabonga. Nge-23 ke niphuthume emashop nizoyithola i-album. Sicela ningathengi ke emgwaqeni niye emashop afowethu. Siyanicela kakhulu ngoba ukuthenga emgwaqeni kuyasibulala. Engathi abantu sekungathi abezwa kanje abantu bafuna ukuphelelwa namandla ngoba ngempela siyayikhandla siyikhandlela nina. Ngempela sithola ukuthi kodwa kuyabhutshuluka kwabanye gcine sekuthengakala khona emgwaqeni. Siyanicela ke bafuna ukuthi sisupporteni nithenge emashop njengoba kade nithenge emashop ukuze nisibone umculo uthuthuka kulelizwe.